Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zisemweni uthando nesithembu umayeni kanye noMakhumalo. Okay guys, le video le yabo lento engisho manje ngiyazi ukuthi ina season 5 isishilo, season 6 ishilo, season 7 naba benza ama reviews from season 1 to season 5 abaqala uthando nesithembu befika bakushilo. Yabo leyo buhle mahle amakhosikazi abawumseleko, angisho njalo. Mahle amakhosikazi abawumseleko. Mase kuba into yokuthi uMakhumalo noMayeni i-fan base yabo babili baneyinkinga zabo, banezinto abayibangayo ke phakathi kwaMayeni noMakhumalo. Abanye baye bekhohlwa ukuthi ngaphezulu kokuba amakhosikazi kababumseleko, uMayeni noMakhumalo banesibongo esifanayo, bawumndeni. Manje uthando lwabo luhamba nokuthi bona bathanda uMakhumalo because bembona engcono kunoMayeni, bathanda uMayeni because bembona engcono ukuthi unoMakhumalo, kodwa ngaphezulu kuba amakhosikazi kababumseleko abandawonye. Yebo, manje yikho-ke mase niqhathanisa into yobuhle bahle ngendlela engafani. Njengoba nje ngibonile kukhona ecomment ethi uMayeni muhle, kuzoze kube sengathi ngivumelana nalokho ukuthi siqhathanisa ubuhle. Mahle amakhosikazi kababumseleko ngendlela engafani. Kodwa mina mangenza i-review ngisuke ngithathe into abayikhulumile etafuleni noma into ebahlanganisile ngaleso sikhathi kuleyo episode. Phakathi kaMakhumalo noMayeni into esiyibambayo ukuthi mhlambe ingaba yi-cause, kungaba isizathu mhlambe esijulile ileyo yokushada kwabo ngendlela engaveli kwi-TV ukuqala kwakhona, ngoba i-TV bafika sebe amakhosikazi. Sisusa lapho-ke into sibalekelani, sibalekela ukuthi mhlambe i-TV indlela eyona isifike ne-story esenzeke, mhlambe ngithi i-TV sisithatha ku-10 years later kubantu mhlambe asebendawonye iminyaka ewu-20. Kule minyaka ewu-10 singekho, kuziningi izinto ezenzakalile esingaboni futhi ukuthi zikhulunywa ngeqiniso. Ingakho-ke la sibuyela khona ukuthi mhlambe le yanto ukuthi kube khona u-wife no-girlfriend egcekeni elilodwa ayibanga yinhle kubona bobabili. Ushado kuqala, ushado emuva, ukuba ndawonye nje egcekeni elilodwa bengakabi nakho ukuzwana, because phela ukuba segcekeni elilodwa balethe uhusband. Ngaba uhusband kubona bobabili ngaleso sikhathi, abe uhusband komunye, abe boyfriend komunye. Iqale lapho-ke indaba, asiyibalekeli-ke leyo because leyo isisusa lento ukuthi inhliziyo enhle, inhliziyo embi, into enga-exist, because ukuzoba nomuntu oshadile nje alone kuyayisusa inhliziyo enhle kuwena because awumcabangeli ophambi kwakho, uzicabangela wena ngaleso sikhathi. Ukuba nje nomuntu oshadile as umuntu wesifazane akuqali ngokuthi unenhliziyo enhle, kuqala ngokuthi wena ulayela lo okhuluma nawe ubumbona ukuthi uyifakile i-ring noma esekutshelile ukuthi unonkosikazi. Siyisusa lapho-ke sikhuphuke nayo. Mase ukuthi-ke because lana ukhuluma nama-fan base awu-2 kuzoba nento yokuthi muhle uMakhumalo, muhle uMayeni. Sengenzela ukuthi ngiyilethe-ke la ozoyibona leyo comment ukuze engazi ukuthi hayibo shuthi ubias makuthiwe muhle uMayeni uyathula. Mahle amakhosikazi kababumseleko onke ngendlela engafani. Ukhona ozothi-ke uMayeni muhle kunoMakhumalo, ukhona futhi ozothi uMakhumalo muhle kunoMayeni. Mina-ke guys ngibe ngiyibone enye into ingathishu kulobu nje kuyinkulumo engayindawo, ngoba ngisho nje ukuthi kusukela ku-season 1, ngoba qala ku-season 1 ngazi ukuthi bake bayikhuluma le ndaba. Bakhona futhi mhlawumbe abanye bezokwenza i-video bethi the most beautiful wife laphaya eMzumbe, kanti mina lamakhosikazi ngabona emahle onke ukuthi ubuhle babo abufani. So ngenzela lo ozothola le comment emayelana nobuhle wazi ukuthi lo Fix lo ngine-flu egazi indlela engikhuluma ngayo. Lo Fix lo ngisuke ngikhulume nge-storyline. Uma kade into yabo iney'ngane, kade kuyinkulumo ephathelene ney'ngane, ngizohambisana nalokho. Uma kade kuyinto efike nomseleko ukubona, ngihambisana nalokho. Ukuthi uMakhumalo utheni kuMayeni noMayeni watheni, ngihambisana nalokho ukuze ube ingxoxo
eqhubekayo sesithola ukuthi kanti kwenzakalani. Eyobuhle bahle laphayana eMzumbe. uMacele, uMayeni, uMakhumalo, uMangwabe, mahle la makhosikazi. Sekuwukubuka kwakho wena usubuka ukuthi umuphi omuhle kakhulu kunomunye. Zonke lezo zinto angijwayele ukuyinaka-ke nje, izinto engayinaki ukuthi nginenkolelo ukuthi bonke abantu bahle, ukuthi phela ubuhle babo ngibuze bufane. Yebo, angiyenze-ke le video ngichaze lento ngoba ngifuna kube khona ozothi shuthi-ke shuthi ngathini. Ufuna ushuthi naye uhambisana nokuthi uMayeni omuhle. Bahle bonke. Mhlawumpe uma uke wangizwa kwamanye amavidiyo u-season 1 no-season 2, 3, 4 bengingawazi. And into engiyinakile ku-season 1, 2, 3, 4 ila uMayeni wayengayifaki izinto ekhanda, waye-natural kakhulu. Ilana engangihlezi ngisho cha muhle umakamnini because bengimbona engayifakile izinto lezi asebeyifaka manje. Me-makeup uma ubheka nje ku-season 2 kakhulu, u-season 1 no-2 uMayeni akayifakile i-makeup futhi isikhathi esiningi ukuthi ubaba uMsele kube mfica esendlini. Ilokho kwenza ukuthi mhlawumpe ungizwe ngikubala ngoba leyo season 1 no-2 bengivele ngingawubukanga, yikho bengenza ukuthi ngibabaze ubuhle. Kodwa ebuhleni bahle bonke Nkosi yami, ningaze ningifake kulezi zimpizeni ezingasisho nibanga ukuthi muhle, ugqoka kahle. Mina ngifuna ukuthi utheni lena-ke ekhombisayo ukuthi unenkinga nomunye, owenzeni ekhombisa umona noma inkinga. Ngibonge-ke ithuba, angikhulumi kahle ngenxa ye-flu. Bandla i-flu, hhayi bandla ngathi i-COVID le flu yakhona, kodwa ngiyabonga i-support guys, bye.